Umqondo wokuthi kugcina kungenwa vele emakhishini waqala khona kaMpungose, njengoba-ke into kade ingumaskandi kuthe jikijiki ayisekho ngomaskandi, sekungenwa emakhishini, sekukhulunywa noma kanjani nangezinto ey'ngahlangene nomaskandi. Sawubona kuphi nekuphi lapho ngekona lombuzo njengamanje kubingelela yini Mathinda Cebo isintombi zomqomela amehla akabanye baqomela imali wazi Guluva indaba zakhe ngelinye ilanga ezakho uyozazi. Enza sure ukuthi uyasubscribe, akwenze sure ukuthi uyalike ukuze njalo masifaka amavidiyo kube wena uqala uthola notification, bese-ke uyalinda ividiyo ziphele ebese uyakhomenta okuyikhona khona. Tshali-ke wasedumbe uphawule ngodaba okuyilona oluthanda kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana, noma umkhuba okuyiwona okhuzwayo ey'nkundleni zokuxhumana ukuthi cha bafowethu engathi ake ukuthi kuhoshwa imfe la ekukhonseni umakoti kaThibela njengoba-ke esewunkosikazi. Tshali-ke uthe mangabe ekhuluma ephawula ngalolu daba oveza ukuthi cha kodwa lo mqondo ugxile khona laphana kwaMpungose, njengoba-ke nawo futhi waqala khona kwaMpungose. Utheni umtshali mangabe ekhuluma wathini? Mtshali kunjani mfowethu? Siyazi ndoda uyindoda ekwaziyo ukukhuluma, besisacela mfowethu ukhulume nama Red Nation uwatshele ukuthi awayeke bafowethu ukuthuka umfazi kaThibela angene kumaskandi. Umfazi kaThibela angene kumaskandi, okay. Ayikho-ke mina bafowethu into engizoyitshela ama Red Nation ukuthi awayeke ukuthuka bana, athuke bana angathuki bana. Vele angikaze ngawathuma la ngelilodwa langa. Nami ngoba ngila ngithunyiwe. Ayipokela nje. Ayikho umuntu ongithumile. So ukuze lento kaThibela ilungiseke, uThibela yena himself akaphume aphele kumthandeni. Indlela nje kuyilungisa into iyodwa ukuthi uThibela ayeke ukuposta amasimba ngomthandeni, ayeke ukukhuluma ngomthandeni, njengoba nomthandeni aphuma kuye naye akaphuma phela athi nya kumthandeni. Lento yokuthi uThibela kuyadelelwa iyophela nya, ayikho umuntu ovela delela uThibela. uThibela into yenza ukuthi agcile eTalabheka ngendlela eTalabheka is because uvuleka kakhulu la. Uma ngabe sekuthiwa abafazi bangena phi kumaskandi, umuzwa kwaManxele ngesikhathi kuthiwa uGundi Chicko wawungenaphi. Kuze kuthiwa nje abakoti bangezwa basalala nongezwe babekade bengenaphi umaskandi. Mase kubheka ngakhona sekubuhlungu mase kuthiwa umakoti kaThibela ungenaphi umaskandi, kungathi kuthiwa uThibela ushada umuntu ongathi mfana. Angisho umuntu abantu abakwenze lokho, kodwa ngisengibuka umsuka. Isuka phi le nto le? Isuka emuva, isuka khona kwaMpungose ukuze iphele futhi. Ibona kwaMpungose kumele bayiyeke lento le iphele thinya. Ayikho umuntu onenkinga noThibela, ayikho umuntu onenkinga nomfazi kaThibela. But uThibela kumele ukebhizi bewuza lana nje emthandeni. Vele zomkhalela naye. Ngeke ucaluze kumaskandi ungasitholi isibhaxo sakhona. Wobuza uwelile, uyazi naye.